ngenye imini ubaba wagawula isihlahla kuzobekwa ithempelo wagcine uthi njengalezi zinti ezila wathi ngiyacela impande yalesihlahla mase sikhulile ibe isivumelana phakathi kwami noNkulunkulu ukholwa lokho engakuthatha ngakho ngihlala emzini yabantu kungapheli esiwa. Amen. Sikhulu leso sihlahla ngaphezu kwalesi manje. Bengihlala lapha mina ngale kulo leli hostel lakhiwe sisahlala lapha eThekwini. Kodwa namuhla kule ndawo abantu babebulawela kulo mhosha lo oqhamuka phezulu ngasekhoma uqhamuka ngasesiteshini kwamasho kodwa mama befuna ukuzobulala umuntu bezombulalela la. Futhi nomame ababehlakaniphile intombi ezinhle ezazifuna uJo zazifika kulo mhosha umuntu afika akhipha isisu abuye ufuna enye ingane lapho ezayikhishela khona. Umuntu efuna uganga wayikhipha ingane yomuntu ababuye bezoyidlengulela kulo mhosha lo. Kanti kulo mhosha uNkulunkulu ubeka umusi oyinqaba lapho kuzothetha khona amacala onke abantu ababeganga. Amen. Gane wall.
noma ngubani kakhulume owenza iphutha ilanga la